Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewe. Sanibonani babukeli, kusaseyilo iChampion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawahalwa amanyala, kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala, ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaza benawo amanyala. Bayabhala abantu, bayabhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo, sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Namhlanje-ke siyanenekela Nkosi yami. Hayibo, isigqoko samanyala sikuphi? Hayibo, nginozana impandla ngaphandle. Sikamzuna amanyala, sikamzuna amanyala. Angeke nginilethele kudaba nizizwele emathupha ukuthi luyisima kanjani, luyisima kanjani. Luyisima kanje. Sanibonani eMafeking, ngiza nodaba lamanyala asekhaya. Hey, eminye imizi ayagqunywa amahlazo, ayagqunywa amanyala, kuphilwe njengathi akukaze kwenzeka lutho. Ngangina-11, 12 if ngikhumbula kahle. Ubhuti wami wayena-19 nosisi wami wayena-16 benza amanyala. Kodwa lawo manyala namhlanje ngathi awakaze enzeka, agqunyiwe. Mina-ke ngikhulele ekhayeni elingenababa, ngikhulele ekhayeni esikhuliswa umama kuphela. Osikhulise kahle umama, ewevuka nathi esinakekela, enza konke okusemandleni ukuthi thina siba right. Angifuni ungamvumi kulelo icala, ube wevuka nathi, enza ngawo konke okusemandleni ukuthi se-right. Mangilapha kwa-11, 12 ngangiyibona mina lento eyayenzeka. Ubhuti nosisi kunamanyala babewenza, babezivalele ekamelweni. Mangithi ngiyanokha bazithulele, kodwa ngizwa ukuthi kukhona ubukhushukhushu obenzakalayo lapha. Kusho ukuthi ngisamncane, angikakazi ukuthi yini le yenziwayo. Yabona mase ngimdala sengikhumbulisa kahle ukuthi no, lezi khalo enginokuzizwa ema-movie manje lezi khalo ezazenziwa usisi ngale mabezivalele benobhuti. Phuthu usisi lapha enoba 17 kanje wakhulelwa. Yakhulunywa lonto, kodwa nganginganakanga ngoba ngangimncane. Yakhulunywa, ngezwa kona ngandletshananye, sorry. Ngezwa-ke kona ngandletshananye ukuthi sorry. Ngezwa ukuthi khona ukushaya amanzi lana. Kukhona ukushaya amanzi lana, kukhona okungahambi kahle. Kukhona okungahambi kahle. Hayi, ngithe mangikhula, lo mntwana uyafana nobhuti, kodwa kangathini ungafani naye ngoba phela umuntu akadadewabo, kodwa wasefana kangaka, wasefana kangaka. Kwenze njani? Umcephe ecandiwe nobhuti. Ngithe ngelinye ilanga ngalizwa sengikhulile lolu daba lukhulunywa amanye amalungu omndeni amabili ayengangiboni. Ngithe mangivela lithula, kanti bese ngikwazile ukuthi hey, unesibindi kodwa usisi wakho kwakusho omunye.
abantwana nje bamithisana baze bazalisana, nangumntwana uyakhula ngathi akukaze kwenzeka lutho. Kwawukhona ubuya kumqondo ke manje ukuthi hayi bo, kambe usisi nobhuti lo mntwana ekhona nje kungenxa yabo. Amanyala angaka nabo manje nje ababheka nje baziphilela nje impilo noma ngathi akukaze kwenzeka lutho, ngathi akukaze kwenzeka lutho. Hayi, ngathi alright angizithulele ngoba ayihlangene nami le, kodwa ekukhuleni kwami iyangedla le nto ukuthi ngiyivuse ngibuzisise ukuthi lo mntwana lona sisi wabani, bhuti lo mntwana lona wabani. Ngoba phela amanyala lawa nathi azasicinezela ekuhambeni, uthole ukuthi izinto zethu azisahambi kahle, sekuthiwa nini akunamanyala agqitshwe egcekeni kwathuleka njengathi akwenzekalanga lutho. Angazi noma ngimqonde umama akangichazele kabanzi, noma ngiqonde ubhuti, noma ngiqonde usisi, angazi kumele ngiqonde bani, kodwa ukhona ekumele achaze. Ukhona ekumele echazile. Ngiyabonga.